Sanibonani bathandi bomculo kaMaskandi. Okhulumayo Ijongosi Lako Gxhabhashe, umfana wakwaXulu, odabuka lapha eFriday kwamnyada esigodini saseNkangala. Bekunathi sanje ukuthi kunomsebenzi wami ozophuma njengamanje njengoba ubona nje ivideo uphusha lesingile la ngishonela. Besicela ukuthi bonke abalandeli ke nabathandi bomculo beze nesupport kule album ngoba akekho sithembele kuba ngaphandle kwenu. Siyabonga kakhulu.